uSaliwa Indoni kanye noGqizile sebeveze izizathu ezenza bangayingeneli imncintiswano kuMaskandi emcimbini kaMaskandi. Izizathu zabo baze bayibhala phansi ngokwenzeka kumavoti kaMaskandi nenzuzo eyenziwa abahleli bemcimbi kaMaskandi. Ekugcineni bona kungabikho nalutho inzuzo abayitholayo ngabalandeli babo. Sibonele. Okay, bafowethu Indoni Music uGqizile Saliwa Indoni umphathi wethu. Namhlanje sizoliphendula ukuthi why singayingeneli into ekuthiwa competition. Siyongenele award because vele procedure ama award ukuvote. Cela ukwenza isibonelo uSaliwa ngama followers akhe ka Facebook kuphela. Ake sithi Mashabase wenze iKamishi Music Festival. uSaliwa una 162,000 followers. Okay, on Facebook. Yeah. On Facebook, it's a on Facebook kuphela. If you get R1.50 times bonke labantu abangilandelayo 162k bese ngithi ngicela uvote kakodwa ungaphindi Gqizile ungephuthi phuma malini It's 150 times 162,000. phuma malini 243,000. 243,000. Okay. Engaphindile. Okay, sikhuluma ngama-fans kaSaliwa ku Facebook avota once Uthi nje sicela uvotela lilodwa ivote Okay. umuntu emunye. angakhulumi ngabantu abangilandela ku-Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp. Angakhulumi ngoMaskandi fans amabhince wonke. Obviously mhlawumbe abantu mangaba vula ulive ungene emaphanyeni bengangenzela imali engango-10k nangaphezulu bebona. Ongavota ngayo. uMaskandi fans ngangenzela u-50k nangaphezulu. Ngizocela amabhince. Angakhulumi ngabantu abaloyal emculweni wami abaloyal njengoDlamini kumacela kubona bekhipha 2000 okay bekhipha 2000 omavava irank yawa empa ke ngikhipha 6000 disco ogatsheni ibandla laseStend labantu laba bengangenzela imali engango 30,000 nangaphezulu bese ngizoqasha ngo 20,000 Saliwa 20k ngiyaqashwa. Asikakhulumi ngabanye abaculi oNdoni noGqizile noNavigate ukuthi benze malini bona. Okhomba ukuthi leli kabishi sengawenza 7 million. Leli kabishi labo 150 bangabhinca. Isona sizathu esikhulu esenza ukuthi singafuni ukungenela imncintiswano ngoba ayisizi ngalutho. Izuzisa oClever abenza imali. Bese beyokhanda bethenga ama-site bekhanda ama-flat bephile right nezingane zabo zisale zethu ihlupheke. Thina umuntu ofuna ukusupport abantu uma befuna ukusupport abacela ama-account eNdoni Music besiphe labo 150 ngoba bekumva ukuthi ngeke ishintshe impilo zethu ngeke ishintshe namakhaya ngeke nisibe ney'moto ey'nkulu ngoba sibuye futhi sizolekelela iy'kole ngoba lesibuye Inkinga esibanayo njengamanje uthola ukuthi 20,000 usengakhala athi imanje asothile athi sino 15,000. mayifaka i-deposit 15,000 ngawe kodwa enze imiliyoni ngawe uwena. Siphinde futhi wabona abantu banqenqa njalo hayi ukuthi abantu banqenqa lani. kulo 15,000 uSaliwa lezokudla uzoqasha imoto